Skele, Ampai skele, uza ngokukele, skele, skele, uza ngokukele, Ampai skele, skele. Sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto Kamfele Mutiba aka Mr. Cool himself. Welcome to Ikasile Vukile bafethu at Katlego Mula Network. Currently bafethu we are at food bar where they sell proper food, not just amakota, because you always see people going around with kotas. We sell meat, we sell mukhodu, we sell pap, and we braai, and you are allowed to bring your own alcohol to have a vibe with us. So bafethu, there are a lot of things that are happening within the culture, within the industry. Amachita yabulalana for amameli yabo. So mina ngithunyelwe umagogo ukuthi ngikhulume nengcosi yakhe in terms of lento emvelele enontaba kwento ezofuna ukusidala yabo. So because yasemsebenzi masithi mashukela wena emnandi man bengiku-invite fandaza yabo ngishapha njalo ya ukuthi izobloma yabo, but kune-situation emfuna siyisolve yabo, kahle because most abantu abamnyama siyabulalana for that day yabo. So ayikabi ucabanga ngama-relationship ama-relationship ikanjaba hayi yona awangikosasisi kahle yangithola nakhona sathi manana ngoba yazi imedi sanokusibhayisisa vele sayidinye kwakona yazi into abazishunayo vele zizokwenza vele ishida namanye amadoda sathi manana bayenze ngathi hayi wena ubuni kade ushade wazi ukuthi kanjalo yabo ngoba ayabhayisisana pili mara bona phela izinto ehlisi ngoba abafani bonke manje khona labanye abasidalayo khona abasiphethe kahle into emnandi abanye thina sibaphatheka ngadama iyashaya ithembisile yakho kanjalo anaye ngithembisisa senthi wangayithembile yakho ngoba kanjalo yangidalela vele ama-flop killings kahle kahle ngitho kanjalo showcase ngingayibamba nini awuthi kanje kanjalo yayiyeka sana ngithola kahle kahle bayibiza ngoma-lightning awuthi yakhona kahle ngithola yalayita kanjalo ngithole ihambe nemili yami khagwane into esinjalo yibani babambele kumnandi yabo ngiyayibamba la imili yami maniyibhaca wona yashaya ngathi hayi umngani wami loku ngishasha mangathi ngeke manje kanjalo kubo umngani wakho kaloku akhaga into esinjalo ngibonile nabuza nokungabuza njaya yabo mara mngani wakhe ngibasela nemili ngaba kahle kahle ngibonile ukuthi yangishasha yikho kushaye vele yasidala naliyayithile. So wena liyayithile ukwazi ukuyi-approach wakhuluma la yayithile ayivele ibekebhamba kanjalo kahle kahle ayithile ebekashishile kanjalo showcase kuba semntini vele befuna ukubamba nayo vele imeli lokuthi hayi thola ukuthi ngiphume lapho yabo, otherwise ayawuthi bekebhamba engiyifunana into esinjalo nje ana kanjalo hayi manje vele yaphuma la yanakho vele yabaleka. So wena nemeni ngesikhathi singakanani njalo nasinoma kanjalo ngasho ukuthi komishi asibuma 5 months la nesiphusha nesiphusha no. So la uthi le mongahlangana nayo ngayenza andaba mangayenza la shoot uhlangana nayo ngitshela ngeke awuthi ngizoma yasingomunyehisha lokugcina nje yamaye ngoba ngisafuna ukuyibona vele mangiyibona ngimena khisheke ukugcina bona kahle ukuthi nayo ngezibakhe kusho manje ke vale media yami ngishela ukuthi hayi abangane kanjani yasidala nemedia ukuthi hayi beshasha mini nayo side so ayimejaya awufuna ukubona. So mina njengahotman ngifuna ukuresolve le situation yabo, because most ama-out ayabulalana because bachita nechera kuyachita nenye out, you understand. And manje ngifuna le nto le iphele
ezinye izinto esiqale ngomlomo singasiqeda ngomlomo akumele manje nishayane or nibulalane yabo so nginomuntu ongiphathele ngiyangizwa engifuna uringisane naye hayi ngifuna uzibonele ya uzozibonela ngeke ngikutshele ukuthi ubani ngisho nawe awazi ukuthi ubani yabo and awukamboni this one ngifaka ngama-backdown engamfaka ama-backdown so ithi ngembize bamlanda yabo bafethu bengicela ngilandele i-guest why ngilandele i-guest zingibe ngishaya advert bafethu currently bafethu sise-food bar yabo your number one selling place of proper food if uhlala eSoweto and awudle food bar awutsibe isitolo seBoots awazi izinto ezimnandi too short aribyalo so i-guest lethu liyasondela manje nangu umuntu okuphathelele mkhulu what's Bremen Pants? That's Bremen. Okay, oh, you're kidding me. Okay, that's Bremen Pants. That's Bremen Pants. Angithi mina nginibizela ukuthi sizoresolve i-situation because ama-out ayabulalana for amantombazana for ukuchill so mina ngifuna ukubona kusasa banofeeling ngiunderstand so that's why ngimbizile yabo and ndoda wawubhizi nemedia abantu obvious mela phezulu angithi momshela bokhulumela phezulu chazile khambeni Fortman kwenzakaleni imira ibhalwa yakho ibhaliwe ukuthi imira masimba wanyoshoba ibhaliwe imira yakho ibhaliwe ukuthini mawushoka yona sa ngeke kungidlile email ngitshela into ngitshelayo so uthini manje obvious umntana akabhalwa ngene bamphikile untanga yama ngithi kodwa ngidlile email ngishaya wena ulo ngikhonta uba ne media yami uthi impintshi ini ngisendete kanjalo mina ne media yakho ngiyibuza izikhambani yangizona yathi afile wena yangithola yakuyuza njani indawo enjalo ayikho serious indawo awumkayini nabo yangithola awuthini into ngitshelayo wona sa awuthini into ngitshelayo wami mina masa siyabheka mina ngihlezi nayo bekeli kahle leyo nto ngitshelayo wakutshelayo wangatshela stress simsamubi yazi awungisikele into ngisikelayo ukuthi maybe ngibamba ngegele lezi engazazi imeli yakho imeli yakho nyeke inkomo ithandana nawo ngoba kubheka yakuthemba ngisolo unayithemba imeli yakho awungithi ukuthi ngiyathemba awungibuthi lembuzo ngimbuzayo mina ngiyithemba mina lokhu ifohlozana nawe ngiyithemba sebaze balalela ngitshela ngicabanga senilalele yona nale mina umtha ngiyaposta noma ngiyabonanga amathupha ngosini it's from sinele wena na senele yeah sure sibuya la gangaki ulenayo ngitshela ngitshela wena umsule park yiba ngihlalisa ukugcina lentwana olele masimba kwanyoshoba ngithi lele media ngihlalisa la uthi olele nayo gangaki timwa ya ngitshela ifo uyilanga es5 ya la ngigela la uzolo masimba masa so wena wawukonto umjito wazi ukuthi imedia yakhe ngoba ngiyabona impathi yabo ngitshela abantu masimbe park ubani impatha kambi ufuna ukubona ukubona izonza hayi matala ukuthi ngakwenzela amanye impilo awusondele la intwana encane kabi ngenzela amanye impilo wena ngiyekungeze next maya yangitshela into ngitshela yona awuba lo shisa sana kahle
uthami noma ngivutha ngishu ebhidi yami ngicwa ngishu kahle ukhwali bani asikhulumeni ukuthi camera izokwazi asikhulumeni badlala phansi ngiphathele into yangicwani ukhwali bani ubani wena namhlanje namanje hayi ngicela ukuthi ukukhathela today namanje ngitshela ngalesaka bathi uba balisa umbali isaha namanje wena sana ungitshela amtshele baqala ungitshela ukuthi ngizoyenza umlumo kabani ngiyakutshela ke angicwani ngithi namanje ngiyadadeka nini umntana ungaka ukhalela umntwana ungena ungaka ngiyakulaha uthi ayisinayo namanje afakho yamtshela wena nijuka wena isinayo bangacima amakhamera kusheshisele namanje ngiyadadeka namanje ngiyasuka namanje mara ufika kanjani awuthiyakho indlela omunye umuntu ichip ngifiki amtshele into egrey amtshele akusinto yokuqala akusinto yokugcina umuntu umthatha emuntwini ka uyangishona manje nomdala ngayizokhalela ichikini mara ichikini lena phezulu okay ichikini kandanga imvuma kanjani umntwana ajola nomntwana umntwana uyasitshelayo uyaspana bese nganasikhathi kahle kahle ayish yazi yathola yasipana izakhe namajazi wakhe izakhe namajazi wakhe awuna sikhathi futhi manje uthina awuna sikhathi futhi amanje sinasakhonzomela ke sakhonzomela nanoma siphuma la ngiyamenzela thina simenzile usho wena yenzami imba thina sihamba phansi ngane manje ngiblessa ublessani sihamba phansi blessing nje naye ngicwade manje intshetsho ni is 4 is 4 yona ngithi imali beniyidle emedini yami imali yami yabheja nathi masibhe ngithini manje manje ngiyabebe bacha wena umntana ungabi abayishikini ngithe ukuthi mangidala sofuna sokuhlaphe kuyishikini vele uzayi nhlapha bani ngitadeke namanje amtshele imali yakhe beyipressa happy imali yakhe bwana nawisha uza wena le mali uthola ayitade ngeke ngimthindele emili lesikhuluma ngayo nakhona bebe ungathi ungamthisa yami isakho ukhipha umthetho manje wena ubona umfazi kamnandi kanjani njalo awuthema kafushaka le njishinyana lezi injishuba nje wena sifoni mina ngabangalo ukuthi unkosolwa bathi akumnandi bashaya amapipe into ezinjalo sathi manani yabo manje mina ngibeke izinto ezinjalo akadayi impilo umntwana inzayinkingi ungamiyeka wena uyashaya istyle esithubeni nje singena next efike ehotini afika khulula manje ngithi seshi ungamiyeka ucela nondoda mara ithi mina ngiyaza ngengijele le mali yakhe akusumaqala bona basuke bafoster ukuthi akusumaqala mara nemkhonta mos ukwa siyamkhonta ngoba vele siboni ipa yona lezo yona lezo Ubona unabalame ubona bani ibani ba nje ubona bani ipa ngidlela imeli hayi bafakho nani nje le ngitshela yona nakhona nangandaba naleyo simkhethile kuphela makanina ngicwadi nama ngintwana engca ngiyabachasa bafana hawu awusiyami
bokobona namanje Anyeke solwelisa Indi sing yo anyeke solwelisa manje manibiza umuntu omuntu ngesafa ushada bafana sicaba like lo muntu wathina ama-years naye nembiza ngesafa izwa okay fine ngathi bangayiphoshoza bayenza kuphela yena izwa kahle kahle yenzani kuphela izwa kibhlungu awuzohila khuleka njalo hila kahle ungahili kodwa inhliziyo ngine ngamashowe nabe ngikhishe ukuthi le bahamba nengizizulu kamuntu singwele lapho ngithathe kahle ubani yini ongabizi ngifuna ukusolve yabo wena le ndaba uyazilaka angithi mfethu umuntu wasestradeni ngifisha koqeda ngitshela abantu ukuthi mfethu kune-altercation engenzeka abantu bagcine babulalana because of cheating so mina letha nginibiza ukuthi nizwenze peace indeleke yangiranisa le mpana ngifuna ukuganisa emasiphume njengoba ngibeke ebamba umganise manje ke unje ukuthi unganise umganise manje ngalokho ngimganisa lokho ngingande ngakwazi lamanye empumeni manje so fast and quick in a heart ngaphandle uzobuyesha amakhamera kungabi ne-evidence okay ngicela ukubuza yongisikela ngakhansi nibona i-violence is a way of solving the problem ngokubona kwenu ni-3 like angeke nisolve lento ngomlomo ngokukhulumisana ngokubonisana ngokubona kwenu usungayilungisa nangomlomo makundoda ucabanga ukuthi usomandla indaba yabo ngoba bakubiza ukhinga ngathi ngisikelile ngisikeleleyo bagcwalile babhalile mina ngibhalanga namanje ababhalile abaningi ebakhale bazithudela ngeke ngiphinde ngikhalile wena ngikhalisa kahle kahle ngokuvuselele eBhakava wena nzuza ngokumnandi ifotoza aqhubeka leyo mini balente kana ukhona manje nisekhona balente kana ukhona akusimili yami yini izwa isafa yo lo muntu imenchiki yakhe na understand ubiza imenchiki yakhe lo muntu udala izwa mangilambile la ngiyamtshela yena baby ngilambile dala noma yini ya order noma chicken lick KFC imali kantaka umntwana imali eswethela so bozofila kanjani event bebayenza kuyo angeke yenze hayi bozofila kanjani bebayenza kuyo phela mangasuka la lo muntu lo uzonilwisa nawe manje mina ngithukana namanje kokugcina namanje mina ngithukana engasukana manje ngizanga ngokuthuka la iPipluf yawo la iPipluf mongazi ukahle awuyazi iPipluf kahle yawo yeah so sithi mfethu wena le ndawo ubona ukuthi isolve kanjani phela kumnandi ngithi ayi bona ikhohlozile mntezinjalo naye sokuthi phela kumbe lapho wena suspect kanjani kohloze obani kohloze obani ngabatshana bamachipa ngosiyani njengoba ngisho ukuthi ngishana ngamahaku kumnandi ingabuza la entanyeni mangithi steps ngehamba phela ade imizi mangibona isheshihlehle ani ubayila semdeyila ngijimisa khona ngihlalele emuva ngensha ngibona kahle ukuthi okushana indlekile should le kusaba esayivutha cha bheka yivuthanga ngiyakwazi kodwa nami ngeke ibheki ingakanani umntwana ngeke agijimisa umntwana futhi ichekile ukumbambile kuzomenzana ubambambile kazomenzana bezomshaya wena uzogobozela ngizomenzela amanye impilo manje so kudabe ngibaselekile benwenelana after utha abulala ngisikela lalo mntwana ujola la ngize ngiyambuza ukuthi mfethu wena ujola kanjani baba yo ababona phela yakhuthumile wena khize le yakhuthumile yakhuthumile ishikile le kahle kahle
sibuke Masimba mali yomsikela. sibuke kundoda Masimba mali. indoda maketangene social media lomntana Fortman yabo Angizala. noma ngimbambile kanje kuyabonakala makabaye kanje untanga uyabonakala i-time lakho umkhulwa Mina ngizala. Ino baba. yazi khambani ikotsomela abantwana isabintanga Ukuthi mina amathisi kwakuyi landi intanga zakho agijimisa mina ucha amalisi ucamuthi mina mntwana ngiyabalazelela gijimisa bona bagijimisa mina ngithi kahle kahle lesi sakho yini nangisho wife yakho mina nintshini Iyakuhlahlisa, ngubaba lo imali yakuhlahlisa ispati lenqosi ngakaze ngazala uthama kunanxusa mina so lenqosi ispati inqosi yakho esipatini anxusi kakhili maja Inxusi yakho. yangikhulisa ngihamba nintshela hayi imili kabani nintshela makanawo lalela mas ya mina vele sigidile la Ngisebenzisa protection. sicaba yo akasebenzisana ne-protection bonile ukuthi kuphenduka amaphela umntana okay awuthamba shuthi nasengivumeleka ngikho kwazi ukuthi kahle ize nalenxusi yabo kahle izokhuluma ivalo ya lento leyingenelele kahle kahle sithola ivalo kwenzakalani kodwa bulala kanti umuntu abamele mele usibantu banini abamba ibhanki kungasi umntwana wakhe kusasa ukhulisa umntwana kungasi umntwana wakhe cabanga nangegabha mina ngisikile ukuthi igabela ukuthi egabha safala uthathe ngifosozile simgabe sonke belimnandi benchisi umnandi dentista andoshodela nandi masikushi abheka ingosi no siyobhenisa ihabu khulisa ubani hehe lala andinenjengamanga ama-pregnancy nangiyazi ubusipati ubusipati angiyazi sipati siyoba manje ngisikile mntana kakhe ufila kanjani ngale situation yakho imali yakho sithi uhamba nayo uthini ngamajita sondela kancane ume lapha ubali abantu bakwazi ukuzibuyisa futhi zona dlika idlaba okay wo ngizosibhalisa ntwana yami futhi ngibethe indla yami kayi imali okay ngibhaliseka buka bathola ukuthi manje abazi ukuthi bazobhalisiseka babeke ba eFortman Fortman ungaboyenza lento yenzizo sidelisa ngintwana usithuthela kokobo intwana encane umntwana yami ligazi lami ngidedela thathi ibhank stool angidedela nifeke ngami angidedela nifeke mina ngami kahle kahle uyanizwa ngisho ba jwayela nalentwana nyana hayi vele ngishayisana ngamakhanda soshintshayelo vele ngeke neyenze ngasondele saphethe ngishayisana ngamakhanda yazi ngeke nenze lutho ethi manje so okay woza ababhala ngaphansi ntona mntona ababhala ngaphansi ngathi thatha le story lesi abantu bafuna ukucacela kahle kahle hlala la ntona mntona ungabe akavela ngisho yabona zokuziningi pheke ngapha khuluma yabo makulezi 2 days angithande denza kakhulumandaba wesiphakeni ilala nokutela kakhulumandaba usipati nomntanayo uzophila nokhulumandaba othintana kalani caba yamana abasipatisanga sintsalala nanomntanakazi abasipati ntona mncina fika kanjani uthi diamond makalala nokutelantaba abesipati esishubi yazi company nazi company ushesikhongosile yazi company utshele ne sibecaba ukuthi nje yazi company Fortman lapha lisa asikhongosile awuzali njulebo mawane angazi solo kumhlaba bazocaba ukuthi mina wena ngazwe anikwazi awasiza kanjani uyathola kanjani uyathola wena mntwana yini wena naloke wena naloshelo omshelinda ngifana kunifo baba neshimani yiye kufanele ama-channel Crenshaw ile ndaba yakujwayeza ningabi
Mntwana yenze kabi wena. Ayisona intwana yapha. Okay. Okay, my Ishimane lesithu sifuzene. Ishimane sithi Ishimane. Zidla mameli Hlala baba. kukwini baka anameli. Shela mameli baba. Lesi amameli, yes. Ngeclever zezi, ngemazi, ngekumnandi. Sibatshintsha njenge-under kanje. Uzwa uthi ubatshintsha njenge-under sho ukuthi under kayitshintshi. Uyayibeka ngakhona. Ubatshintsha njenge-under kayitshintshi. Ngiyakhola ne-alipini sendingathuma sodibana hayi sodibana masiphuma noma bangacima amakhamera mina inhleko niyintwana ngifuna liyakwazi wena usaba yena mawusaba mina usaba iza ngesitimu samakhamera ufuna ukubukwa ngizophuma isibaqinile sophuma sewacinile ayohola wena ngikusabi angigqwelanga namanje mina Jackson Pay awusamexikana namanje angokwenza namanye impilo awusiyama ngathokula madoda ayithi wayida imana angazikhuluma uthulile wena usukaphi wena uzokhuluma amasiko usuka lapho usuka khona uzoringa lento ayiboni awuyiboni isuka khona izoringa lento ngifike eqine ngathulisa amabhoni Sijwayela asifindeni solution yokuthi nonke libe grand mnandi kodwa yeah okay bheka nje inkinga kusho ugel manje because mina ngifuna ishow mayiphela nixolana nixolisana like yonke into ebemnandi because ngivulele ku tense but then the main aim ukuthi nginibize showini ukulungisa le show le ukulungisa lezi zinto ezenzakala because amadoda amajita bhaya ayapholisana because of amameli. You understand? So nina lento enikhulumayo manje uthole ukuthi kunamajita ayifaceayo but then bazothi mababukela le show bafind indlela yokuyilungisa ukuthi hayi manje akumelanga sibizelana inkabi singakhuluma lento le iphele kahle. So nithini ngaleyo nto le ngibeke etafuleni niyavuma ukubonisana ukuthi niceda kanjani or isizophela ngo-East and West. bangaphendula bona sizwe ngabo ukuthi kahle kahle bamengani yabo phela umuntu osusele ndaba yindayimani ngingaphendula sizwe umana umbuzo ungathola kanjani ugel wazi ukuthi uyajola awubona dayile leyo ngani yakulalisa wanti ngani yakulalisa uzothala ugel we-15 noma we-40 fike la kini sishisa indlanga bese siyamhlinza uzothini mamela into mweni ngafika kuyisondeza yeke mina ngiqala ngiyabuza before uyabona uyabuza ibhasi libhaliwe yisafety angifuni ukubola phela mina ngifani nawe wena ishima nogel makazi lethu yanqoma ushela wena umshiyela ngiyaqoma noma ngiyashaya wena ugel uyakushela umshiyela Yo, hey, this boy's cooking. Usukucaba nokuthi manje yini maka wangafihli. Bengenene. Hayi.
ezinye izinto bakhaya sikwenzakalani nina kahle Izwa le mina ngifuna sibe ne-solution ingena ngaphi niyalwa manje umdala ngayi wesiphatha umdala and nithakazana uba nomdala kakhulu Diamond akekho umntwana kakhulu. Uzothi una 19 Diamond una 20. umuntu ongaka ngamkhulumela uba umali bakho. Akunye height akunokunola. ukhitha umntwana wena ngikwazi ninja yami umntwana ngimazi nadala ngikhula nengisangeni ePrimary undoda minyimbo wena babasashamitri undoda omdala makumundala akusho ngibona Awusholutho ngeheight ukubona. makumzimba wakho ngithusi bashasha yebo ngithusi azokwenza amanyumpunyumpu ke cabanga kanjalo mina ngibona ngingakanani angifilekelela ngenzolo namhlanje awangizile ngama-open nanjani ukubamba izandla ngizokubheloza ikhanda ngathi anginyanyisa uyophuma Jackson Peak iyahaha namanje ngiqwele khala njengengcosi encane nazi Wamele uqale ngaphi before uya kuyo. mina ngiyakusaba nje udwena futhi awubadede Awusaba wena ngizokukhabatha wena ngizokukhabatha engakubuthela ngentwana yami akwenzele chiyo Uyabona imando ulele. Awakavuka na wamele bakubhabaze ngempama. Usaba mina makayina usaba. yazi why wena uzobe unyathile blind yami yazi why umtheni into encane ngabe ngiyenzela amasimba namanje emakhamerini manje ayini ngoze ngishaya hayi ngiyekile angishayenge impani mina ngiviki bafisha bambikisa umpele wena sisibudi ngathi usabhalinga manje so Uyalibona lo nyaka lakhona macala. says maybe manje ngingene kushela abafleti ngizambe captain Shade ngepalona. Diamond uyabaza. manje so Uthulile. Masingabona ngathi indaba yakho uyabuya. Ngokubona. Ya ngitsakile. Salani abantu. Awuthethi silabanye. okay bafethu asithi ebona ithi nanisikela Tobya amahle ba Diamond. ngangijimi ngamadla wonke umuntu unamandla Yaspeeda. wonke umuntu unamandla Mina ngaphuma ngaphi lokho amajelo makhulu hamba wahafu. kahle kahle ayishaya ngathi ikukhanda shi sengena ngapha siphuma ama mina ngiqwaye manje ngithini endlebe enyana zakho kahle Ngiyabona ya nama azisezwe azisezwe Ni picture yaphapha bukingakanani into hayi uzonakhuluma makake kumuntu okusupporta. support via Akekho umuntu osupport answer yakho. Dala ungakhuluma nje kuphela. Understand before. Izokhawatheka ungasoli umntwana yami wena ungangenzani ungasoli umntwana yami intwana yakho kusintwana izokhawatheka manje so intwana yakho kusintwana hayi lapha kufoka yini wathi fuck foko angisikeli indaba ayisikeli ngitshela amafeka afeka na ungazongibanga umntwana yakho ngithambani ngilethele lebhakamba namanje uba nenzuzo ngiletheleyo ibaba yona mhijo ngicela
awutshelele ngiyakile wonile yekela ukukhuluma kakhulu ngoba nyakhola manje ngathi lokhu iringe bhekene masisela itopic isikhuluma ngabantu ebusuku siyazibona abafazi nina-applyile ukuba ijuzane yabonakala nathi kule toilet sase-football kumele sifake isiteji sesitabane for nina nithi ngoba yabonakala kahle lawa kahle bayilwela intombi mara bathi isiyitabane siyinzini mara ngapha umunye uyadlela udlelwa yisitabane uyabona Hotman Lam udlelwa yisitabane ngoba isitabane sisinayi siyisiporo sesho lomntana isipoko angizange athi isipoko uyawuza unabahlebe bangabasebenzi hayi unabahlebe bangabasebenzi yabona vile ngihamba ya manje ushayindlela Konkothi ngiyakhuluma okay pheka nasi ngesolution shofa nobani nja yami shofa nobani ngiphumile kwenza hayi yami ngizuza ngizene neseleyo ngishasha ba lamanje bafithi Begitjani isuka la isuka khona ibuke ubhema izosiphaphela Hospitali boy. bazokhali inyimbi yes masimba lebitha Hotman Lam mina Masimba wena uyifakile yabo ngoba ngiyabona ukuthi yonke into masimba lebitha ngathi sifuna ukubukwa kwamanje uzone makhonmani yeah itabane zidla chocolate box mina nidla ini ubani itabane yini too hayi ngibuza abantu ngoba ndabonanga akushona manje uDresipenda uDresangi uDresipenda uDresangi very disclaimer that's why lezi baphethe okay isitabane sizokuphendula nenjalo isitabane sizophendula umbuzo wakho dala nawuphendula angithi undaba uthena ushawukela manje uphendulile umbuzo manje uMadlebe usalwela yiba Madlebe unyo sticks ungabusakhuluma sticks Madlebe unyo ngoba khona manje ngakubamba ngizokhula ngesandla siwanje wena ubonakala ngiyazibuza mama ulele nale kufana nokuthi ulele nomoya awutsheli namanje yabona okay asezengadi iyo ngisho ukuthi asezengadi namanje ngumlomo Okay. sinamabuzenzo ngayima nisukeni ngayima hayi senza amakhamera amawacima okay siyabona asezengadi uzophula abantu ukhulekile uzophula abantu ukhulekile ngeke yeshi okay ngeke kusondele ngkhona ikinga asezengadi tshela majida ukuthi ufika kanjani ngalento abayenzile eba bangidlanga ngisebenzisa ubuhlebe sifunde ngayo masimba hayi into bayadala bayadala Hotman Lam awuyaye masimba ngigijimisi kangako yabo Yeah. ngigijimise nje imali yakhe makaza nemali ukuthi yena street ngilandelela ngikhula uyabuza ukhona uthini uza uthi akazidanga isifebe sakandaba imali uyabona uthanda imali njengesifebe sho ukuthi uyisifebe akusugeza uyabona uthanda imali njengesifebe this place cooking okay pheka impilo akusimanje yawo inyo sonke isigijimisa imali manje wena ulandemini maka wena ugijimisa imali egelini ulele ngabe uyosebenza njengomjini uyabela ukugela ngidlela bombi ugela kadlelwa uyamupha undoda yamupha uyamupha maka yena ngaphe wena wena ngaphe ekhaya ngikuphekelela
sizwa thina siyamlekelela la asilekelele. Yingakho ngithi yishimane itawane ngoba zidlela ugela imali. Umthinta nje akazayenze. Ahlele ugela imali. Simkhumbuze isibhamu. Abenza ama-careless mistake. Umdala maye. Khotman la umdala la Yena lo Dala nge-age makanyanga umncane. Umdala Okay, sizombiza umbali bafethu sizoresolve le nto na. Uyamyekela. Mtshela ukuthi mbali it's over ngisafuna ukubona. Because the clean sharp showcase liyasimzilayo. Isitshelele. Yasho umshobelele yasho esimzila because ibalenhle. Ayibalenhle. It's over. I baby get the clean sharp showcase whether into yenzile. Ayempamo so idlali kahle kahle. Hayi ngikostani ugri. No. Ayabona amathimba semplomina bokumnandi. Manje babo lezi so zakhona. So wena ungathini kumbali? Anangiphumile ku. Wena uphumile kumbali. Angitsheli ngibuza into umbuzayo. Umgabela ba. Bangithi umgabela ba ngisho. Mina mbali makabuya zomnikima. Ngibuza zomnikima. Hayi. Angisoli why kuneshop ababiza ngeTechnology ngoba labantu laba bathukelothe ukukhuluma. Ngiyabonakala. Anabonakala Mama ukukhuluma. Mina kwamele balise kuTechnology. Intwana engayo. Okay pheka bafethu. Asize ngisolution. Uzogcina urasa into ezoyenza. Okay pheka. Angenza. Yes mina. Wena wenzani? Uhluleke kudala, uhluleke 10 times. Hayi. Kunini isikhuluma? Kunini isikhuluma uhluleka? Chopele la. Yabo masiqeda yini? Ubukele kakhulu. Uyakuthi uhluleke kanjani ngoba usibayiba. Yabo, ufuna intwana encane. Mbali yabona wenza amajita ukuthi alwe mbali siyakucela mfethu. Yini wona wamlwela kanje umbali bekakulekelela ngemali. So nejela. Hayi, umbali bekaseduzana Awubali, uyabona lesi sitshalo. Yeza semzini bakasilana sicela ugela. Shukuthi nasebusuku lezi bazana sisana for kumbali. Nenza ama-profit. asibumi dladliliwani asibili. Umbali makanikezwe i1 imali. Ziyalwa lezi. Uzobona nje besingakho. Ngicabanga kanjani kodwa ezinye izinto ngicabanga lo. Uwe la boy. Ngeke Mina khona nemali langama kunemali nyakaya angifani nenqishana imanje. Ane Okay, so bafethu okay. Asizeni ku solution bafethu. Ngicela nikelela umbali. Umbali ntwana Ngicela. isilonga sangisiza ntwana ngingikhona. Okay sharp. Mara ngicela ukuthi ningabi. Ngicela ningabulalani bafethu. Sikhathele ukuluza amasoja ngenxa yama relationship. Uking umehlele umbali should ayenza thola mali. Because King angeke asabheka. Hayina lo Yebo. So King K11 mina njengathi yakho kuma kumbali because yabona ukufaka edenje. Nxa ispirit isentwana yakho yabo. Nxa ispirit isentwana yakho. Yabona and so should niyazi ukubeka nombali. Ya woza mbali ntwana yami vele. asinomgabha kanjani simgabhela undoda ngathi siyahlala simgabhela undoda babakhe. Okay, so after the show akuleyo. Wena ubhuti wakhe. Okay, asizeni kanti asisolve mangivalele show kube kunesolvation. Angeke nilwele umbali. mina ngeke kulelo umbali ngoba ngigibile Wena ngeke umlwele umbali. Ngangeke ngibelisa. Angeke umlwele umbali. Okay. So le beef le benayo sephele. Le beef benayo sephele. mina kahle mina bengena beef yabo Yena wena beka ni beef. Okay. Ngane beef ngobugelwa. Okay, azicela nenzeni bafethu. Yazi ngicela nenzeni. Ne. Ubonisa Ntomlane iphumule kuya. okay, asenze ngani? Noma ngambona hamba nini angathimile ngibona yathi iphumule kuya. Ngikebe ngitshelile ngasekhandekeni loso. Ukuthi Noma kwenza bacacela ukuthi ahamba lendla.
Ne, okay. Since era many minutes now. In the 17 minutes. Ne. So, Buffett, man, into ngayisho no. Sekusele 17 minutes. Okay, Buffett, mina into ngayisho no. Bengicela ukuthi mayiphela le show, bengicela ukuthi imali. Ne. And bengicela ukuthi nifinde ne peace, Buffett. Ngiyacela. Nintona sesikhatsilana. This one ngithi kasi nivukile because ngifuna peace. Ne. Yazi manje bengicela nenzeni, Buffett. Ngiyazi ni exchange amagama emotion nikwatile nani yabo. Ngiya understand le part. Mara bengicela nenze nama handshake ukubonisa ukuthi angeke nini. Mina ngicela le part le. Ukubonisa abantu ukuthi angeke nile namanye amajita nawo bangayiceda ngomlomo. Ubathe ukuthi abaphethi pheli. Ukike ngifostana nina nje ushinto eziningi ziphelepele nje ibona abane beef ngoba njengoba nisho ukuthi Iphele kanjani bingasukanga. amara besule because bekamdlela umuntu kubuhlungu ukudlela futhi ngidla nemali yakhe futhi Imali ngayiye umuntu. cabanga mfanele Umuntu. bakudlela umuntu bakudlela imali. So mina came because bathi because ukwatela becela ngibachawula sibona ukuthi bona bakwatena. Ungazabi bona yiba baqalisha uqalana. Oh cause woshela umuntu omuntu uxolisa. Awuyinzi. Ngabe ngokwamanye amajita ngabe kudala yaphela sizaba ngoba itabane nyenqhawu. Ngifuna ngize ngishaya take 5 mahoni manje. Qhawula akukunzima qhawuloda. Yeah, ngiqhawula ngaphethi phela. kahle kahle ngifike belasicibile shakisi ale mina nefuna fida ngiyacoba mina sala tabana But then ngishile le media ngishile benjalo yabo ngoba kudala Mina kude ngili namuntu makungibisana ngamshaya. naye siphumule nedaba Ngilami. yazi nasenzeni kanje bafethu hayi mina bafethu ngegama ngokatleho uNtariana Mula aka Mr. Zotho Kafela Mutsiba aka Mr. Cool himself. I came here to resolve a situation whereby I still see egos are still involved, but then I'll make sure ukuthi labantu abantu and bayaqhawulana yabona bafethu ngiyanicela bengicela ngiqhawula nini into engisicelele neshowini ukuthi izobonisa nabanye abantu ukuthi it's not all about violence. Amajita ngaqhelelana ngalo. Ngiyanicela wena ngizongijikela emuva. Amandla xolisa. Just ukwenza isandla kanje lo. Ngitaxolisa Xolisa. kumenda Nazi xolisa baye. 7 isikhathi wazacha. Xolisa. Na lapho. hayi bawusidalile ngasengiphumile lapho nakhona ngitho Nango ngikhozi xolisa. kusho nawe ngisakulandele beef nayo. Mengabe nopifana ngizokulandele ngezinjalo Ngomunye usalandele. hayi Ngicela yamana nawe baxolele. Hayi, isilonyo futhi manje sesiqolile. ngishaka Ne. that's the problem Okay, bafethu. This one goes to every nigga there. Othi lichela ke ukuthi cheat. Ukuthi ubulele ichela yakho is not an option. Ukuthi ubulele out is not an option. Yonke into eqale ngomlomo ingaphela ngomlomo. Ngegama ngokatleho Ntariana Mula aka Mr. Soweto Kafela Mutsiba aka Mr. Cool himself. Thanks for watching Ekota. Ikasi livukile and come enjoy your great quarters, your great meat and have a chill vibes. If you have a relationship problem and you want me to solve it, I'm out here on the podcast. We can come up and open up, then we do it. So bafethu nyabonga ukuthi ngizile ne ene nyabonga ukuthi nenzile peace. Mbali decide ukuthi maybe amajita azokwazi ukubakrela yakho. Hey, scale it, I'm scale it.
let's get it.